Akunankinga vele manje. 3, 2. Okay, sanibonani. Ngethemba ukuthi niyaphila. Ngikhuluma noThabiso Hathikazi, the owner of i-company TK Films. So namhlanje azizile ngokuningi kakhulu, kepha sizonidlalela imidlalo. Ngiyathemba ukuthi nizo-enjoya. Okuningi-ke bafethu, ningakhohlwa ukubuka i-series yethu inhliziyo ayiphakelwa. Ni-subscribe, ni-like, ni-comment, ni-share. Nenze konke okuhle. Nathi sizozama ukuthi sikhiphe more episodes. So imidlalo esinayo namhlanje, Mawanda usondele uzosichazela ngemidlalo. Sondela. Yakushesha. Awuchaze ngemidlalo esizoyidlala namhlanje. Ngisodlala rock paper scissors naleya magama ngizofeke umuntu ememva kwami angimemeze mase ngiyamtshela ukuthi uba igama lakhe. Wona kuphela sizodlala. Nale amabhelundi. Amabhelundi whatever. Bafethu ngiyathemba ukuthi ke nizo-enjoya. Qala ngawo. Kusho ukuthi kuzohlukana ngama-team amabili. Kuma-team awu-2 bazokhetha umuntu ngawani. Lowo muntu uzokhava emehlweni bese niyamdirecta ukuthi azokhulisa la. Niyibona leyo nto leyo. So angazi nizokhetha kanjani bafethu, ningasondelana nihlukane ngamagruphu bese ke eyavela lo elimkhethayo simkhave bese siqala umdlalo. Yini nabo bhayisa eminzi. Kakabikho ethi. Wenzani wena ngane? Asiyantosithandela. Yini nabo bhayizana. Indlela abaxoxe ngayo bathe bazohlukana kube khona i-team yabafana neyamantombazane. So ke i-team iyodwa izokhetha umuntu oyedwa ezomdirect ukuthi ezoqhumisa la. Ngicabanga ukuthi ke umdlalo usungaropani nje. Phela. Sengicela maqonda Okay, bamise ndawonye ke susana ibhenji belisukuhlehla kancane ibhenji. nathi ibhayilunde la. Mangawanga nje. Yazi ukuthini? Bamise kanje. Mhle ngoza ngala mhle. Ngezathi. Yeah. Kodwa ibhelinde kumele lentuze leli ngasenhle. Yeah. Ngifuna ukubona ukuthi laba bakude kangakanani ngokudirect uyayibona le nto. Ngicela angazi nizoma ngakuphi. Wenzani nje? Sesibhayilunde ngizabona segumeni khaphi. Okay. Uzali madoda Alright ke ningarophi ngicela ningasondeli kubona nina okuwena ukuthi niba direct kuphela beze kuona ngqo lamabhelundi lawo. Okay. Hambe lapha wena. Okay guys, sesiyaqala. 3, 2, 1. Ayikhale. Uwanini ziyadliwe zamba fethu ziyadliwe zamba ayike machoka. Hayi bafethu ngingayivumeli leyo nto leyo. Mawande bhala phela ubona bhalayo. Mina ngizobhala. Uthi sibo. How? Let's go. We ask. Ngizochaza nami let's. Okay bafethu, umdlalo uqalile. La insizweni ngifuna ukwazi ukuthi yena nikhetha ba. Ubani ozokwazi ukuthi akwazi ukwagesa lamagama lawa. Kusheshe madoda isikhathi sonke singekho. Ayiyo yena lo nto lapha ekuqaleni. Uyasaba. Mabuhle ngawazi ukubagesa amagama akho. Ningakhohlwa njalo ukuthi amantombazana ayalida ngo1 So umuntu enimkhetha kumele kube ukuthi umuntu enimthembayo ukuthi angakwazi ukunikhavisa. Ingane ifika kuqala ephathini.
ngapha ngakunina senimkhethile umuntu ozokwazi ukuthi ayonimela. Ubani lowa? Yedwa. Alright. Kusho ukuthi yena-ke uma uthi usekhona sicela aphumele eceleni sikwazi ukuthi siyoqala. Umdlalo usuyaqala-ke manje bafethu. Mawande, ngicela ukuthi ungabheki emuva. Wena okwakho ukuthi umuntu ozoza phambili akumemeze wena usho igama lakhe. Uyabona efonini. Okay bafethu-ke kuzosuka nga-1 ufike umemeze uMawande. Into esiyilindele kuMawande ukuthi asho igama lalowo muntu lowo. Okay, wozani-ke bafethu, ake zoqala. Amahle. Mawande. Fanele. Mawande. Fanele. Mawande. Mhlenge. Mawande. Fezile. Mawande. Nhle. Noma aphiwe. Mawande. Ase. Mawande. Samukela. Dumisi. Mawande. Siyanda. Athi siya kwisikole. Yo, hayi ke. Okay bafethu, okay. Ngithe ngikhetha bayimajiteni ukuthi azonimela. Hayi bafu, kusho isisho kuwena ke. Hawu. Asivota. Ngivota kanjani? Ndumiso. Shuthi phela amajita uma engekho ozonimela shuthi kufaka u0 phela. Ngifuna ukwenza njengasesikoleni sakufaka u0. Uthi Mhlenge uyangena. Ayihlengi ngoza kubona. Mhlenge ngoza. Hayi. Nyangena. Yabona mina-ke bakhe ngabayini. Ngamthwengi phela kakhulu. Anomonde kumenze njani ngimthwenyi. Saphakama khesi. Hayi uMandla. Okay bafethu. Buyelani endaweni yenu ke bese uyaqala umdlalo. Njengamanje amantombazana ayalida ngo2-0. Okay, seni ready? Akeze asemahle sicela ulungise iphepha. Lokho kumele kubheke ngakuthini. Nazo-ke bafu. Okay, akeze oqala. Mhlenge. Okay. Mhlenge. Fanele. Mhlenge. Amahle. Mhlenge. Anele. Mhlenge. Mawande. Mhlenge. Aphiwe. Igama elihle. Mhlenge. Awu ase. Mhlenge. Ndumiso. Mhlenge. Samukela. Okay, njengamanje ubani? Rock paper scissors.
Okay. Kethani. Cela ukuthi ubachazele leyo nto leyo so that bezokwazi ukuthi badlale le ngoma. Understand? Ubangidlala kwikhasi. Uhlosi dani. Uyawazi noma buhle? Yebo. Okay, kusho ukuthi ibhuti wena ozomela iy'nsizwa ne? Ayingeke ngipinde mina. Ukhona okwaziyo eqenjini la ngakunini? Mani, udlala ukuthiwa ubhola yakwazi ningakwazi. Uyasheshisa awenzi kancane. Niyawazi nini? Ubona umuntu Uyawazi? Udlala njena. angikwazi Noma kuthiwa hawu bani. abawazi phela bona uyawazi angithi Okay, bafethu. Asikhale kona-ke, asikhale kona. Ngabe nisawupractice. bashani Angikwazi mina, ngibona bazi. manje Ozani. Okay. Sesingaqala. Okay. Manini. Ngicabanga ukuthi lana bebe bawu-3 abantu abazoparticipate, i-team ne-team. bayina ukuthi bazokhetha wena wesibili uyakwazi kezwe ngiyawazi Okay, kusho ukuthi ningasondela eduze khona nizobona sikwenziwa kanjani, yabo? Okay. Kusho ukuthi umdlalo usungaqala. 3, 2, 1, go. Minus. Ngezuladela. Siyawina insizwa njengamanje. Iskelo shayit. Iskelo. Abo itsho shayisa. Okay. Hawu. Where's iskelo? Hawu, kanti sala kanjani? Phumla ungayiphi umuwa Intshelo la inqotshwa yini ke? Okay, hayi ubenga understand ngithi mnikeni second chance. Okay. Iphepha. Ukhona osavive isizwe. Ayilile kahle. Okay, awuphinde ubuye ngoba Bakugcina. Finyi. Shona khona shini. Iskelo ubutlu. Sawina singizana winile. hayi ngeke kushuke. Okay, njengamanje sizodlala umdlalo oqondanisa izipunu ngemali. So, sizosala sisethe la. Ngafuna ungilekelela sisethe la. Angidlali mina. Okay. Angidlali. Ukhona umuntu owadlala into angayazi. Come on guys, musani ukuxabana njengamanje. So, ngicabanga ukuthi kuyacaca la. Umuntu uzofika athatha isipunu asiqondanise nezila nakuthini. So, ngicabanga ukuthi angeze oqala. Uma ufika la, ufika umela lapha kuthi uthatha isipunu uyasibeka. Uzani bafethu. Ngiyithatha usengalokho kunabantu abanamehla amehla afukhaya ngenye indlela obafuna. Beningakhalile njalo. Nami kanjani ngithi? Beka nje uniqondanise. Wena uqondanisa nezingaphansi.
Mina bengifisa ukukhuluma nawe, ngikutshele ngemizwa yami. Mina bengifisa ukukhuluma nawe, ngikutshele ngemizwa yami. Inkinga ububona umngani kimi, ububona umngani wayingibona intombi yamaphupho. Inkinga ububona umngani kimi, Ikhale. wayingibona intombi yamaphupho wami. Siyambalela-ke manje sisuka ku-5. Hayi kusukha. Okay, sisonke ugcina. Hayi sona kuhambanga kahle. Sicela elandelayo. Guys-ini. Akufongeke. Okay, thatha bese uyayibeka ngendlela yakho. Nifike nenze kube fast. Sorry baba. Sicela elandelayo. Mina bengifisa ukukhuluma nawe, Wenze kusheshe. ngemizwa yami. Mina bengifisa ukukhuluma nawe, Musukubuka yena. ngikutshele Ngakutshela. ngemizwa yami. Beka Inkinga ifoni. ububona umngani kimi, ububona umngani wayingibona intombi yamaphupho. Inkinga ububona umngani kimi, ububona umngani wayingibona intombi yamaphupho. Sorry, sicela elandelayo. Hey, bafana babo. Here comes the doctor. Athi siboneke ukuthi isiphathele ziphi. Esiblue. Silapha kale ndawo. Kodwa ukuthi Kusitshena bebe. ngakephi. Bebe. Mbaleleni. Hayi sicela elandelayo. Bengifisa ukukhuluma nawe, ngikutshele Sheshe kube fast. mina bengifisa ukukhuluma nawe, ngikutshele ngemizwa yami. Inkinga ububona umngani kimi, ububona umngani wayingibona intombi yamaphupho. Inkinga ububona umngani kimi, ububona umngani Hayi siyabonga sicela elandelayo. wami. Olandelayo. Hayi jampile. Hayi siyafaka sicela elandelayo. Seliba ngaki? Sheshani guys. Ngabumi. Mbaleleni. Eli kanjena hawu kahle. Ay gege. Kondarisa ina ukhala noma kumakwazi. Hlela kancane. Ngalisukhala nje. Kodwa isukhala. Wayipho. Yeah. Nesiko sesibili. Ayo. Usuya manje la. Uya. Uyaphi? Uyaphi? Hayi nje. Sibekele.
Mbaleleni. Akezo sayithembile. Hayi, iyaphutsha ke sithembe ukuthi manje usuzowenza umehluko owinayo manje sewinisile straight. Back. Ungekeduze kwami ngizizwa ngaphelele inhliziyo ishaya kakhulu namandla sengiphelele awekho ama correction laphela ngazelele yeka nomndeni wami ngawe bese ngikuxoxele bengicela hey wena umbukani ukhe bayiphunye ubumunye Mbalele. Wow! Hey, Isonia! Yashara Isonia tena. Ukugcina lo. Ayibonile ubufaya. Ukangedolo kuwe ngeyithoba bangabe ngiphula inhliziyo. Ithimi sithembele wena ke manje. Bonjulami, Sandra Sami, angicela ubuye. Tshela bangithi ngazi uthando lami ngishawala ufana. Ngoba fo wayenza lokho semtshela umuntu. Ngazi ubuhle bakho wayenza nje ngithanda ngifele ngezibaleki batshela. Angicela unganandi laba bahlala ngishela. Wayenza para promise ngiyekela. Inibani. Umuntu ukhohlakela Kadela umuntu. Yo, kama ukecha kanja. Uzibuza izobu. Blue no pink. Kade, yabona amantombazane ebephambanisa nesisodwa kanje kuphela.